Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo matho, anongibheka wema, engibonise nendlela. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nani. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisa impepho. Hayibo. Yeah. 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 Asho ngathi. Lalela khona. Yeah. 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 Hayi. Okumnandi. Abe. Sengi. Sengi. Ngitholi. Nakaba. Makoti, Yebo ma. wenze njani lapho emsamo baba? Kakhulu. Kanjani nje makoti kodwa ngoba ubaba wakhe asimbona sizothi ukuphi? Hawu usazobuya ngoba ikhasi zabulala kade yabili. Asithembe mntanami uzobuya. Eyi asithembe mntanami. Mama. Yebo Mbele. Makoti. Ngisaba ngimala kwetazulu. Ngobe ubaba. Mbele, ungahamba ubaba wakho uzodliwa yipasi la. Hayi lungile. Usho makoti la lengane. Lungile ma. Uma kusona kusofanele ipasi. Hayi Mbele. Sobathi njani ma? Mama! Mama! Ah, ubaba! Nangethi nangu ubaba wakho mntanami. Oh, sama. Awu. Oh, simkhakheni ma. Awu. Yebo. Uzani mbasela kuba isela sakeni. Bakusile. Ngiyabuya-ke. Hayi ngeke. Ngeke. We, ngeke ngikwazi. Ngeke impela ngeke ngikwazi ukuya khona. Ha. Ma ngolani ku? Yini nale? Asazi ngakho vele. Hayibo. Nkathi. Uyitholile ubaba. Uyitholile ubaba inkathi. Ngempela. Abe. Hey. Ayisukulimaza la. Hayi ifile, ifile. Hayi bo, Baleka, iyafa. baleka. Sibekabi. Shiya emnyango nje. Shiya emnyango baba. Oh. Vusi! Ba. Ovusi! Uvule mfana, woza la. Phuthuma, uhambe ubize uMaphephetha. Uthi ngithe akaphuthume eze ekhaya. Kuyaphuthuma ne? Oh, baba Nzimase. Ngathi Maphephetha. Ngiyakhuleka. Phuthuma mfana. Njani, njani baba? Hey, uthi kwenze njani mfana wami? Hey, ubaba ufike nalesikhwama lesi. Yini be? Nalesaka la ngicabanga. Uy, opposition. Ungaphakathi baba. Asikeke. Hayi bo. Siyabonga. Hayi sekulungele. Hawu. Hayi. Sekulungele sishi. Baba, usefikile uMaphephetha. Sezolunga manje. Sezolunga. Hamba kodwa la. Baba. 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 Ya, hayi sekulungele Nzimase. Ikhanya umsebenzi. Siyabonga Maphephetha. Ya. Siyabonga. Sezolunga konke manje. Sondela ke sishi. Ubusi ukhuluma ubusele indlela zafuna kangcono ngemuva. Ngithi bafana bakaNgqongo, iy'nhlanhla zenu zibuyele emumva. Zibuyele emumva niphile impilo ejwayelekile. Okay, hayi kulungile sesingahamba. Yonke into izoba njengoba yayinjalo. Ah, sanibonani kuleli khaya. Mfowethu, Hayi ma. khamba kahle. Hayi, khala kusisi. Hayi, kuhle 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 mfowethu. Uyazi nje uyangena la, bengicabanga nje ukuya lapha kuwena phesheya. Ngoba phela la endaweni akekho umuntu oneziqu zobuthisha nje ngaphandle kwakho. Yeah. Ngibona isikhangiso nje la. Sabo thisha, cale sicofa la nomfana wami. Engena lapha ya kogogo lapha. Ehhe. Ubheke nje. Awuzweke. Ya. Hawu, hayi, ngiyangena la. Khaxa. Hawu baba. Dankie. Kanti wena lo lakhuluma la endlini. Nokuthula. Ubekwa yini la? Hayi. Umakoti wami uvakashile. Uvakashile? Ehhe. Indodana yami igane uyena. Indaba ende mfowethu, ngiyazi indaba ende, kodwa ke isikhathi sami ngizokuxoxela nje ngayo. Baba ngicabanga ukuthi nginenzele amahewu. Ngingawajabulela impela Awenze ntombi. awenze ukuthi kwehle nelukuluku. Hey. Ngiyazi mfowethu ukuthi umangele, kodwa ke njengoba ngishilo nje ukuxoxela indaba ende nje. Hey. Indaba yokukhula nje sebancane nje, yabona nje ugcina wenza izinto eziphambene nje. Hey. Nami ngiyethuka nje. Hey. Ah. Yeah. Hawu. Siyabonga ngane yami. Akhuthele. Awu. Yini makoti? Ngane yami. Makoti. Nokuthula. Mama! Ukahle. Osa, kwenzakalani? Osa! Kanjani? Kobile la ma, akwenzakalani? Kwenzenjani makoti? Bek, biza uMaZulu noMashali. Kwenzekeni ma? Kwenzakalani ma? Uyabeletha lo mntwana. Oh, Uyabeletha. Woza makoti. Osama! Khuluma mntwana. Oh, ngane yami. Awuzoba right makoti. Ingane yami. Ingane yami. Bamba lapho mntu. Ba, kwenze njani? Uqala uba. Yini? Besilandelana baba kuyimina ngaphambili kuyena. Hayibo bekuyimina ngemuva kuyena ngaphambili. Wena ngaphambili wena ngemuva ukubani lo? Kuthe kusenjalo gilikidi umuntu phansi. Ngithi ngiyabheka mhlawumbe ngitshe ukuthi ushawe yini. Sibuzi. Awukhuluma into eqondile kwenzakalani? Ubani okhuluma ngayo? Umkhulu. Ubaba. Lapha endleleni. Sa. Ubani owile? Ubaba ma. Hawu, wasisi kodwa yini? Hello Sipho. Ngizwa manje ngoThembi Nkosi ukuthi umzukulu wami ubebeletha la kaSishi ngisayobheka ukuthi kumayelana nani. Oh hayi kulungileke mfana. Nkosi, ah, kwaze kwakuhle. Hawu, insizwa ngempela umuntu waphinde wathola umkhwenyana. Kuhle bakithi. Hawu, hayi ba. Sikhulu. Hey, Inkinga le. Qoqoqola ekhaya. Ngena ntombi. Doxa naku ucansi ufale la eduzane. Usuzosibopha ntombi. Hayi bo. Ngizwa ngoThembi Nkosi ukuthi umzukulu wami ubeyisikwa khona la ekhaya. Ngithe ngizothi mayelana nani. Hayi ntombi, ngiyazi kufanele udideke. Phela umkhwenyana othula uzalwa indodana yami le umbeke. Hawu! Yebo ntombi. Naku nje manje sesisatholelwa nanekhehla elisha. Awu, awubheke nawe umzukulu wethu bakithi. Hey, akamuhle kanje. Ake umbheke nawe. Hey. Hayi bo wena ntwana, uphi umyeni wakho uSishi? Oh hey, mntaka Sithole. Ubaba bengaphilile. Ulele nje. Hawu udliwa yini uSishi? Hayi, nkosazana umkhuhlane nje bakithi. Ah, bandle ngathi angaba ngcono bandla uSishi. Hayi ntombazana sithemba uzoba ngcono baba. Hey, Ah, kunzima. Akasemhle. Akamuhle ntombi. Hey, akamuhle. Awu heshe itangaza mashini. Awu hey, bhodla umlilo mfowethu uyaphila? Njengosheleni yakithi. Hayi, ngiyajabula webhodla umlilo menisaphila nanokuthi iTheku anikaligwinyi. Hayi inkaba yami la. La ekhona. Hayi, Ngeke ngiye ndawo nje. Hayi, kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Ake ngiphuthume. Ngisawokha nawo amanzi la, awekho amanzi ekhaya. Hayi. Sengiyokubona entanga. Hayi, kulungile bhodla umlilo. Hayi ikho inkinga yakithi. Dankie mfowethu. Bank. Wembank. Yebo. Awusize bandla ubheke ubaba wakho konakele mbenge. Awusize. Yini ma? Hey! Ma, Ihambe. kodwa kwenziwa njani mase kunje? Mntanami nami angazi. Angazi. Ikhanda nje livuvukela angazi. Mbenge angazi ukuthi kuzokwenzekalani. Yazi ma benginomcabango. Owani Mbenge? Bengicabanga ukuthi siyobona uMaphephetha. Ucabanga angizwa Mbenge. Umkhunkuli Mbenge. Kusinje nje nje angithi nguye lo owenze yonke lento Mbenge. Ma ngiyazi, kodwa ke hlezi ngakhona ukusisiza. Lalela angamsaphumi, angamsalibali. Ngiyabuya ma. Hayibo Mbenge. Eh shetakaza kwashe. Mfowethu uyaphila kodwa? Ah kuyale kaloku hlafuna kwentshebe. Hey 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 kuhleke mfowethu. Awungiphuthume la ukhona baba ekhaya? Ey ubaba akekho ekhaya. Kwaphela amasonto amabili wonke ubaba engekho ekhaya. Wahamba ethi uyokha imithi. Namanje akakabuyi. Asimazi uswaphelele lapho ubaba. Uyikhaphi imithi? Le enhlazuka. Yo, ndoda. Ba Bafo. Imfethu. Indaba bafo nolwazi. Mfowethu anginalo ulwazi. Ngikhulelwe ikhehla lapha ekhaya. Bengicabanga ukuthi uMaphephe singasiza kodwa kulungile angabambezeli mfethu. Ngizokubona. Hayibo Mbenge. Kanti ubethini uMaphephetha kuwena? Hey ma. Kuyabheda. Kubuya ngathi uMaphephetha wendele kwelamathonga. Hayibo Mbenge. Ufuna ukuthini? Eh mase kuphela amasonto amabili uMaphephetha engabuyanga ekhaya. Kanti kuyasolakala ukuthi kunokwenzeka khona into eyenzakele lapha na enhlazuka. Engazi kwenzekeni ngoMaphephetha. Kuthiwa wahamba enhlazuka yokha imithi. Namanje akakubuyi. Ngihlangana nalo mfana wakhe lo ubhodla umlilo. Ungitshela zonke lezi ndaba lezi. Ayi ma ngisazi mina. Ih. Kazi kwenzekani kuMaphephetha? Ey ma. Uyaphetha. Ukuthi ziyoke ilunge nje kodwa izinto. Mntanami angazi. Ma ngiyaliphosa leli thawula. Hayi angazi. Hey. Unjani ubaba yena ngomqalaza? Ey. Awuhambe Mbenge uyombheka. Hey bandla. Baba. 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 Kwenzakalani? Baba. Godla umlilo. Godla umlilo. Godla umlilo. Baba. Yini kwenzakani ndodana? Yini kwenze njani? Ngiyaphupha babekazi. Ngiyabona bhodla umlilo ukuthi uyaphupha. Inkinga nje ngifuna ukwazi ukuthi uphupha ngani emini kangaka. Ngiphupha ngisehlathini. Baba! Baba! Ngizwe izwi la baba. Yebo. Kodwa ukuthi uthini? Angimuzwa ngithi ngiyazama umqalaza angimboni. Kodwa khona lento ayishoyo. Khona into ayishilo. Awu eh sheta kazama shenge. Bhodla umlilo mfowethu, kuhamba kanjani? Eh ukukhala kusizi akithi kuhamba kanjani wena? Hey kuyale kuyale ukuhlafuna kwayo intshebe. Eh linjani ikhehle ekhaya? Eh bese akukho ukuba ngcono, akukho ukuba ngcono. Yabona ke into esilimaze kakhulu. Ilelo daba osizwile lamaphephetha longabona longatholakali kwakhe. Hlezi ngabe khona into abangayenza. Ey ungalisho uliphinde lelo zalo. Kodwa sobuye sithini? Abantu banenkani. Bazi kahle ukuthi akusondela leya nhlwathi lapha enhlazweni. Usukuthini manje nkunzi? Indaba lika lenhlwathi nenhlazuka nodaba laba bakho hlangana kanjani? Lalela ke. Isimo esikanje saye senzeka eminyakeni eyedlula. Mlisa Mumbe kuthiwa wahamba waya lapha enhlazuka eyohlasela inhlwathi. Mefike wangayifici inhlwathi. Wafike wabulala yona ichwane layo inhlwathi. Kuthiwa into eyenzeka emva kwalokho. Kuthiwa yayingasezwa mshini ithukuthela igwanunu wabo. Yayibo. Ngoba yonke into eyayihlangana nayo yayikhafula. Yonke into ikhafula. Ngoba ngisho neziphephe ezazikhona wangazi ufunga ukuthi umhlaba uyabhubha. Hayibo. Ngiyaqala ukusizwa. Kwenza kanjani pho amaphephetha angasazi angasazi longalazi lo daba? Kusho bawo sasazi. Ngithe amaphephetha. No ngiqonde usishe. Akazi phela ngixoxe ngalolu daba lolo. Kunze kungenzeka ukuba asazi ngoba nobaba kuthe wayengazalwa ngalezo zikhathi. Pho wena utshele ubalo lezi ndaba ezingaka? Nami ngatshelwa yikhehla lapha ngubani ngalento. Awuzwa awungilandise ke mfethu. Lithi kwenzakalani? Kwagcina kusizakale basizakala kanjani lolu laka lale nyoka leli? Kuthiwa kwanyanga thize yaqhamuka lapha ngaphesheya komkhomazi. Yaye enkosini yayitshela ukuthi kufanele uhlabe inkomo eziyishumi noma kuhambe inyanga eyodwa iyoba umhlatshelwa lapha. Ngalokho-ke ayikho inyanga eyavuma ukuba umhlatshelwa khona lapha. Kwaphoqa ukuthi inkosi ihlabe zona lezi nkomo eziyishumi. Zonke? Sonke. Zadliwa umphakathi noma? Cha. Kwakungafanele ukuthi umphakathi uzuzidle lezi nkomo. Wayizazi yoshiswa laphaya. Sweli. Hey! Yonke lento le ongitshela yona. Namanje aze kangicacela ukuthi ihlangana kanjani nomaphephetha. Wendoda. Sengizwile ngandlebenye ukuthi kunendoda eyayihamba ifuna isikhumba senhlwathi. Ngiyazisa leyo ndoda ukuthi meke. Meke. Ngayithola ukuthi kuyowenzakalani. Kuyoqhuma ezanhlamvana ezinye ziyofekeza. Ngempela kuyochitha abugayiwe ngoba buka. Ngiyoyihambisa nqunu inhlazika yonke le. Ngaphandle mibe nenhlanhla yatholana nenkosi. Ngoba iyoyidingisa kule ndawo. Hey! Madlamini angiyazi indaba kababa. Angiyazi ngempela. Hey kunzima lokhu lokhu umphethe akekho futhi okwaziyo. Nkosi, uwe wedwa waziyo. Kwenze njani Ben? Ma, kubi. Kubi? Kubi. Kubi kusishi Mbenge? Akuyena usishi ma, ubhodla umlilo. Ubhodla umlilo. Ubhodla umlilo ma, uyabhodla. Ufuna le ndoda le ihambe ehamba ibuza ngesikhumba senhlwathi. Ngobani? Ngoba phela yonke lento yasuswa umaphephetha benosishi. Kungani manje sebefuna ukwazi ngalento? Indaba ende ma. Kodwa kusolana ngathi unyawo lwamaphephetha uhlobene nenhlwathi le eyabulawa ubaba. Hayi, noma ngabe kuthiwa kuhlobene, mina ngibona ukuthi khona into kumele siyikhathaze ngayo la. Ngoba lolu daba lusidinga. Ukhumbule ukuthi lolu daba luphasi kwaba nomaphephetha kuphela. Ngifisa ngabe kunjalo nkosikazi. Usho ukuthini vele? Akuyena ubaba nomaphephetha abazi ngalolu daba lolu. Shwali, boba, nobani benge? UMchunu noNdlovu. Ngilosi. Hawu. Uthini Mbenge? Kuzomele sibathulise ma. Uthulise ubambene. La madoda. Hayi bo Mbenge. Hayi bo. Mbenge. Hayi bo. Siyabuya. We Mbenge. Buya. Asaqeda ukukhuluma Mbenge buya. Buya we Mbenge. Hawu kodwa Nkosi lengane. We Mbenge. We Mbenge. Hayi bo Mbenge. Hawu. Nzimase. Yebo ndodana. Yebo. Baba. Akuhambi kahle. Uyabona ndodana. Eh, ngiyabona baba. Baba, kubuhlungu uma ngikubona unje. Kodwa baba, ngiyazi, ngiyaqonda futhi ukuthi unje nje nje kungenxa yokuthi wena baba wawusifunela impilo engcono. Nzimase ngifuna wazi ukuthi noma abantu bengathini ngizozivikela isithunzi sakho. Noma kunjani. Ngisize ndodana. Uze wazi ukuthi konke la uhamba khona nginawe ndodana. Baba. Noma ngabe ngilele la ocansini lokufa inawe ndodana. Beng. Wembeng. Yo ma. Bewuchaza ukuthini uma uthi ufuna ukuthulisa uMchunu noNdlovu? Ma. Beng. Bewubona kuyisikhathi esihle ukuthi sikhuluma lo daba lolo. Kodwa manje ngiyacela ungenzele into eyodwa nje kuphela. Yini leyo Mbenge? Ngicela ungigayele utshwala besiZulu. Utshwala besiZulu Mbenge. Ngizokudinga ngale phela sonto. Yama. Wembenge. Ngicela ungenzele Mbenge, hayibo. Asikaqedi Mbenge, buya sikhulume. Hayibo Mbenge. Webaba, ngempela ngempela uhlela ukubenzani uMchunu ube noNdlovu. Ngitheni mina MaDlamini? Uthe uzobavala umlomo. Ikona kanye engizokwenza lokho. Nami yikona kanye-ke engikubuzayo ukuthi lokho uzokwenza kanjani. Mkami, angithi uyazi ukuthi sila la sikhona ngenxa yababa owayefuna impilo esifuna impilo engcono. Ngakho-ke ngizozivikela isithunzi sakhe. Cha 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 cha. Uyabona Mbenge myeni wami. Ungazami ukuyibhincisa le nkulumo. Uyabona le? Ungazami ukuyibhincisa. Into esibeke lesikhona namhlanje umhobholo nomona. Nongabafiseli abanye abantu izinto ezinhle. Madlamini engasuthombula Uyalazi kodwa iqiniso. Iqiniso lomlungwane Madlamini. Lalela-ke Madlamini. Kusuka manje kuzomele ungicacisele ukuthi unami noma awukho nami kule nto le. Ngoba uma enganjalo Madlamini wafika ngayo ntombi. Ngiqedele. Ndodana. Kona kubuhlungwana nje phela ukuthi usuyahamba usuzongishiya ngedwa le emakhaya. Kepha singathini-ke umsebenzi. Kubalulekile ukuthola amatoho ndodana ukuze sizophila kahle phela le khaya. Yazi nami babekazi. Ngiyahamba nje ngoba phela abelungu bayangidinga le eThekwini. Kodwa kuningi kusafanele ngikulandele ngodaba lababa. Impela Bhodla. Yazi bekuyongijabulisa nami ukuthi usheshe ubuye ubuyele ekhaya. Akukuhle ukuthi uhambe isikhathi eside le ekhaya njengoba nobaba bakho umbona nje engekho. Ngiyathembisa babekazi. Ngizobuya kungekudala nje. Ave kuyongithokozisa lokho ndodana. Hayi babekazi angaze angishiye ama-taxi nami lapha usuyosala kahle. Hamba kahle-ke ndodana. Ndlelanhle ndodana. Hawu usale kahle babekazi. Ungakhohlwa ukusheshe ubuye ubuyele ekhaya bo. Hawu umshuku. Ungithinte ndodana uma usufikile le ukuze ngizokwazi ukuthi uhambe wafika kahle. Sale kahle. Hamba kahle ndodana. Hayibo. Ngabe amehlo ami angitshela amanga yini? Bhodla umlilo, wala wena ngalesi sikhathi. Akumele ngabe useThekwini wena manje. Fanele abe njalo babekazi. Manje kwenze njani? Amateksi angishiyile. Ngoba uphume ngesikhathi nje le ekhaya kwenze njani mfana wami? Ngiphumile la babekazi, ngahamba ngaya esitobhini. Kwase Mengifike esitobhini ngafe ngalala. Ngithe ngisalele ngaphupha Sekuyisikhathi. Hawu, usho ukuthini babekazi? Hayi. Salusukhohle indaba yokuya eThekwini. Salisungena endlini uhambe uyokhumula. Khohle nje indaba yokuvela ubuyele eThekwini. Hey babekazi. Sekuyisikhathi. Khohlwa mfana wami, xola. Salisuxola ndodana. Hey baba sinenkinga. Amaphephetha ngimtholi baba. Kwakubi ke lokho ndodana. Sekuphela amaviki amabili engabuyanga ekhaya. Kuthiwa wagcina ukubonakala eyokha imizi lapha eNhlasuka. Nomfana wakhe ubhodla umlilo lo. Uyabhodla baba la ngaphandle. Ufuna iy'mpendulo ngalolu daba lolu ukuthi kunendoda yami ifuna nesikhumba senhlwathi. Baba sobabili siyazi ukuthi wena kahle kahle soba u-four siyazi ukuthi wena owawufuna inhlwathi. Lapho bangibala uNdlovu noMchunu noMaphephethe. Baba ngalabantu abawu-two laba uNdlovu noMchunu bazokhuluma sobenze njani? Ndodana, cisha bona-ke labo. Yibona abantu efanele bacishe labo. Sish. Ubani lo ozoxishwa? Yebo Sipho, ngisaya la kaSishi ngizwa kuthiwa umzukulu wami kade esikelwa khona ngizwa Hawu bandla. Zakhala. Kuyimina ngemuva kuyena ngaphambili. Wena ngaphambili wena ngemuva ukubani lo? Kuthe kusenjalo gilikidi umuntu phansi. Bengithi ngithi ngiyo-check ukuthi mhlawumbe Okay, check. We baba. Ya. Ngempela ngempela uhlela ukwenzani? Ngo kancane. Hey ubhodla umlilo ma. Uyabhodla. And uhambe funda le ndoda le. Hayi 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 hayi. Tshele insizwa yangakithi. Hayi, ngiyajabula ukukubona bhodla umlilo nanokuthi igoli. Alikani igoli. Linjani ikhehle ekhaya? Eh mfethu hey akukho ukuba ngcono. Kalibele kudliwa. Ikafuna umlilo. Kuthiwa iphephe zazilapho. Wawungaze ufunga ukuthi umhlaba uya Uyabhubha. Come on. Suza naye. Baba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha anongikhusela njalo matho anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nono bangasekho nje masishisa impepho sikhuluma nani wema ngikhuluma nono bangasekho nje masishisa impepho sikhuluma nani.